Nazareth. Kodwa manje ngisukunyiswa ukuthi nami sengihambile emhlabeni ngithi ngihlehlela abanye yabona ngisukuma nje ngiyasaba ukuthi noguga sekukhona vele kodwa hayi igugi ntombi ngiyathanda Nazareth nami ngizoyala nazo izingane mina ngithela ngabheka izulu ngathola izingane eziwu-4 ngicela bazali bakhe angingane kodwa ngihleli ngedwa ngithanda ngikhuluma ngithi bomama ninika le ngane ngicela bandle ningayilethile ezinguba ngiyifuni kodwa khona yedwa umama wanginika badiwe bayithatha iy'ngane zabo angibanalandaba ngoba nginangane kodwa ngiyintombi okusalayo ntombi ngineminyaka o-63 namhlanje ngineminyaka o-63 ngiphuma eThekwini izolo ngifake ibala esiphongweni ngishaya khona kodwa ngiwe phansi mina ukuthi ngilona nokuthi angishayi nkosana uthuba ngingane singayishayi umuntu ngesandla ufake imali esweni yathi ubhutshwayo nathi unamanga lathi unyazi asingingakhulumi ngisho nanobhuti wakho ngosemhlanganweni ubhuti wakho ugcine endlini ungcine abafowethu noma ababetha bagcine endlini lapha sazi lapho nje sesontweni Nazareth ulikhulu ingane zethu azizwa noma kakhuluma siyaphuma njengoba zigcwele umgaqo wonke makhosazana aniphathe kahle bantakwethu amen asihlonipheni ubaba uHlembe lento yenza abantu abaningi ngiphoxa nje umuntu osekhulile hayi ngigugile osekhulile